In the Bankulu. Iyafisa ukuthi wonke umuntu okhona kuleli sabatshana namhlanje ukuvala komhlangano ubani habe naso isibusiso nayo yonke into ezoyicela la. Amen. Yakhulukazi indawo ngayigqokile kwemhlophe. Amen. Amen.
ukuze kusasa bahambe beshumayela ngako Shembe ukuthi uShembe uyini. Ngiyacela ke eNazaretha ukuthi mangabe nginibusisele uvaselini inibusisela amanzi ningadlali ngakho akuyona into yokudlala iyaphilisa. Yabona leli bandla leli lilokulaqala ngale yaminyaka kababamkhulu lani vele sebese uvaselini alikaze uhlanganise nomuthi uphathe kahle uvaselini nalamazi akusiwe ungahlanganisi lemithi. Amen. Niyabona nje kade silapha ethempelini iKhwiza kufika uphathi wenihawu owayegulelwa umkakhe ngendlela yokuthi wayesephefumuliswa ngemishini. Wayesephefumuliswa ngemishini sebehlulekile ukuthi bazokwenza njani. Wasethola umshumayelo othize umyeni wakhe lomphathweni yawo egulelwa umkakhe. Wase umshumayeli wathi uthi sebehlulekile ukuthi sebezokwenza njani odokotela bathi akeze azocisha imishini. Bathi akeze azocisha imishini ngoba yikho into sebenza ngayo. Wasethola umshumayeli wala eGoli. Wasethi umshumayeli cha ayimakancane ukuba wena bangaqala bayicisha imishini. Ake sihambe nalawa amanzi abusisiwe. Siza mndezele udinda manje. Basebenzama ke bamvula umlomo bamfaka lamanzi angena nayo amathamo yena. Kodwa athi mayisengele mazowabe seqebuka abantu beyicisha imishini wayesephila. Amen. Ingakho ke ningadlali ngalezi zinto zale ekhaya ziyaphilisa. Amen. Uhlendele bakhethi ngisho umlungu uyamsiza ngisho indiwe uyalisiza. Amen. Ngelinye ilanga kwafika umlungu onetazi khala ngoyesele seshothe iy'nkomo zakhe. Uthi seyidolile iy'nkomo amasela. Ngiyambuka ngithi ngalethi amanzi. Uhamba nomama wayesebenza eplazini lakhe. Ngithi mina kuyena uzozenzelani masele? Sikwenzele lamasela atholakala. Uthi umlungu ngizonika indawo labantu abasebenza eplazini lami bakhe ithempeli. Bese ngizobonga ngento ethize. Sengiyamusisela amanzi uyabona ke lamanzi. Labe besiya khona ucingo uzofika uwachele khona lamanzi besiya khona ucingo. Wayesefika umlungu wachela ke lamanzi ngendlela kumyale ngayo. Afika amasela ayikhipha inkomo. Kodwa base ikhiphile inkomo athi mayefika la ucingweni asezela alala. Mayithi umlungu uyoqalaza esibayeni azikho inkomo. Uthi uyabheka la iphuma khona la iphuma la athi cela khona lawa amasela alele yakhona. Wayese wavusa namaphoyisa yasebopha. Wabe sebuza kumina esezobonga ngenkabi. Amen. Ningadali ngalezi kaShembe ziyaphilisa eNazaretha. Amen. uShembe unguphila uShembe uyaphilisa. Ukhona inkosazana eyayisebenza la ngaphakathi.
esebenza la kumina yabe isigana yamthola umntwana oqala ngisazi uma waba intombazane wahamba isikhathi yasephinde iba yinhle lapha emzini kanti inemethe kwakhubazeke kakhulu base behamba ngoba lesikhathi namhlanje ngiyakwazi ukuyohlola ibonakala ingane ingane iphile kahle yini base beyohlola ke nomyeni wakhe bathola ukuthi ingane ikhubazeke kakhulu base bebuya beza kumina bezobika ukuthi baba lo mntwana ongumkhulelwe ukuthi bathola udokotela ukhubazeke kakhulu base ngithi mina kuyena cha bathi akeze bazomkhipha yathi mina cha mayikhubazekile isipho osiphiwe abazali bakho nabasekhweli lakho umkhupha khona ugogo bakho ungasikhiphi ngakabi isikhathi saso linda kuzokuba isikhathi saso ngoba leyo ngane mayikhipha izongabi nalo ithuna izongabi lona idlozi engaleni zakwabo wasengilalela-ke umkhonyana wakhe naye bahlala-ke nale ngane-ke ekhubazekile sisuke khona le ngane yakho siyafika isikhathi sokuthi ibelethwe wasebethi ingane yinkinga nezitho zomzimba engaphelele ziningi phela iy'mvivinyo odlula kuzona uma uNkulunkulu efuna ukubona ukuthi umthanda ngempela yini yabelethwa le ngane yahlala ikhala ubusuku nomini lo sisi nathi mina yincelisa mayifuna ukudla yincelisa abantu abanjengale ngane abaphili isikhathi eside lebana kwenzeke njengoba ngisho ayiphilanga isikhathi eside le ngane yathi ihambe emhlabeni wakhona ehleli esiswini lehlele esiswini ikhona njengamanje iyaphila siyahamba kaNazaretha siyehleli siyekhaya kodwa kaNazaretha lapha eGoli ngifuna unishiya nesibusiso ngifuna nihlale njalo nithokozile ninamelana ngabe khona ukuxokoxoko eGoli uyasa
Nasike isibusiso ngesibane abantu balayigoli. Amen. Amen. 2025 October 28 ngiyobe ngiseTimberlake. Ningathi ushende uyakuthelibheka nami ngithanda ngomhla ka-28 October soke singene emasangweni aseTimberlake. Lungisani-ke ngibade nilungisa ekhaya. Yabona ushembe mengakafiki ezweni noma endaweni yenu anongalahli ithemba, anohlala emthandazweni ngoba ushembe ngobonga umthandazo. Sibonga kumvangeli umdluli nabefundisi laba bala abafika bazoyicela le date bengiyifihlile. Into efihlwayo fihlela abantwana fana njengogogo mayezofihlela isinkwa uphuma esikoleni ethanda wena ezohamba lesinkwa hayi noko ezosipha wena njengalesipho ngisipha nawo esengisipha nini. Nina amaNazaretha lelizwe laseGoli kuba manje
sabongela lo muzi esiyona esithuthukile ngenhlanhla eyosela phezulu njengoba ngitatekulu wakho futhi lo ntate emnayo laba sethuthukile yebo ithathwe abanye uyosaba kuyini itata yeni isukela ukuthi siye eKenani sekeme yibusiso siyebuhleli siyevala umhlangano sithole ezinye ibusiso bese siyithola ke ukuthi siyiletha la ethuthukile namhlanje ngizoyincenga yokugcina saphinde ngikhombane awuthi noma khona nangingabonanga khona kahle imbuyisane mhlale phansi nakhane ngoba sonke amasiko asizowakhiwa sizokhana ayingathanda ukhobhana abantwana kaNkulunkulu uyabaleka uNkulunkulu manikhobhana nomngcwele uyasitshela manikhobhana uNkulunkulu uthanda abantwana abathandanayo ngantshela ngathi ngoze ngihlangane siyabona ngiyahlangana manje ngifisa kuheleze umoya wokuzwana phakathi kwenu noyothando futhi uheleze phakathi kwenu uthi noma omunye wenu ephuma endleleni ningasizakali ngayo ngoba mawuyikholwa kakujabuleli ukulahleka komunye umuntu ozaba mayingena emgodini waphe isibopho umdidelele abambelele umkhiphe emgodini mina yikho into engijabulisa ngayo njengokuthandana kwenu nokuhloniphana kwenu nokubekezelana yonke engithokozisayo ngibona amakholwa ayizinto engishumayezayo lenginifundisa yona iyangena endlebeni zenu ngifundela-ke incwadi le wabaseFilipi 2:2 abantwana
Siyabonga Nkosi zingusisi. Asitholile ngokufunda kwabaseFilipi 2 verse 2. Balisani ukuthokoza kwami. Gwalisani ukuthokoza kwami. Ukuba nibe mqondo munye. Ukuba nibe mqondo munye. Ninothando lunye. Ninothando lunye. Nibe inhliziyo. Nibe inhliziyo yonye. Niqonde into yinye. Iqonde into yinye. Ningenzi lutho ngombango. Ningenzi lutho ngombango. Langodumo lwezwe. Langodumo lwezwe. Kepha ngokuthobeka. Kodwa ngokuthobeka. Nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Yilo naloyo. Hayi bambe lapho baba. Ngiyabonga Nkosi ubusisa. Gwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye, ninothando lunye, nibe inhliziyo yonye, niqonde into yinye. Mangabe leli vesi lizogcwala emqondweni, aniliphinde licabane. Amen. Nihlala niyinto eyodwa. Mina ngithanda niyinto eyodwa. Amen. Ngimele phambi kwenu ukuthi ngihlale ngilihlanganisa. Inenza nibe munye. Njengoba mkhulu athi bani moya zonke kungaba simende wayisho ukuthi asemhlanganisa kanje. Ngomoya ekholwa. Noma kunzima lekho emthandazweni. Ncenga ukuthi baba mkhulu sisize. Baba mkhulu akaphenduke kusasa. Uthanda kabanzi into manje. Amen. Amen. Anongasizakaliyo nomunye wethu uma ephuma endlini kahlombe kodwa anommuyisa. Nimkhokhele. Ningamyekeleli. Kuyicala kumyekelela. Kuyobuza kumina mina. Uthi anoba nani khona ephuma nathi wangathini. Funa umtshele umuntu sicala ekhaya lento ezayo yenziwa. Lento lesicela kwamba ayahanjwa ngayo. Kuyena ukuthi ayemukela lento eshona wayemukile. Bayasuka abantu ukuthi umsizi umuntu athi hayi ngeke wena ngiyazi mina wazini. Ulahla umuntu ulahla kanjani ukuthi uyazi yena. Ngoba uma usuphumela ekhaya uba inkinga. Kanti kusekhona abantu abakubuyisayo edukwini. Ube uthola ithemba la uyibona usenabantu awulahliwe. Abanesiyidawo. Wafundela Petro Ukala 3 Road izincwadi baba ngitholile nkosomakhosi yethuba
ethulile okokugcina mayibe inhliziyo okugcina manibe inhliziyonye nonke nonke nihawelane nithandane ngokwabazalwana nibe nobubele ninokuthobeka ningaphindiseli okubi ngokubi awumencane baba uma omunye wephuma endlini kashona angayomyekelela kepha anomkhalima Luyise khona naye ezizwa ukuthi kunabantu abanesihlo nabamthandayo bambona mayiphuma endlini kashona okugcina manibe inhliziyonye nonke nihawukelane ngoba abazalwane ungaliyeke linye ikhona makuphuma endleleni nibe nobubele nokuthobeka kuba umfundisi ningaphindiseli okubi ngathi mhlawumbe ngelila ngawabe wabona lo muntu bese uphindisela ukubi ngokubi oyehlala unenhliziyo eyekholwa uma uyikholwa nokuthuka kepha kakhulu masibusise ngokuba manibusise ngoba nabizelwa lokho ubananize ifa lobusiso ngoku hayi bambe lapho baba ngokuba nidle ifa lobusiso ufile umuntu uma umbuyisile elahlekeni uyalithola ifa uNkulunkulu lokuthi ubuyise indlu yakhe besidumile yafisa-ke manazalwane ningayekelelani omunye uma ephuma endleleni mbuyisa ngoba uma umuntu ephuma kule ndlela yazi unkulu kangakanani ukufika kuleli bandla ubese ugcina usukutholile ukuba yiNazaretha wasuphelela waba yiNazaretha wenziwa zonke izinto wabhabhatiswa wenziwa yonke into le wawusuka mkhulu esintwini waphelela kodwa uphuma endlela yashembe kulula uyisikhathi into yabo ufuna le ndlela yashembe kepha kulula kabi isikhathi esifishane kuphuma kusona endleni yashembe mana awothi elinye ikholwa malonile lona ngendlela yokukholwa anongamtushi bantwana baNkulunkulu ebanjeni anongamtushi bantwana baNkulunkulu izinto ngishona Amen. Amen. kepha nohlakalo olubiza nhlangana lophansi ebese niyakhuluma nalo nilibuyise ngomoya wokholwa ngoba ayakusiza ukuxoshana esontweni okuyesiza ukuba nisakhane Amen. Oh, ngoba futhi uma uxosha loyo muntu ummisa esontweni naye inhliziyo yakhe iphatha kabuhlungu kodwa abaphatha kabuhlungu yilaba abamthumela ekhaya ukuthi hamba usikhonzela abashembe ngoba bakuthuma nje bathi hamba bakhonzela abashembe sebefile induku la bekhona induku la bekhona bese bebona bebheka ingane yabo engase bayithume ubani bakhonzela abashembe bese bethola wena bese uba nebhadi ke bese uyamiswa esontweni ngezinto ezithize bese ekhala isililo ebenganakuthulisa umuntu
njengeyilwane inyamazana ezihlala idini ezakhala yathi mayiba wona mhlawumbe sizoshonaphi kukhona umisa umuntu lesontweni oyinazarete ongakazabisa yona ongakazabe yosini owayiqobo wankulu kunazarethini anohlala phansi nimbuyisane nomoya wokholo Amen. Ongcwele. Amen. noma ngabe wone kangakanani thina boshamba sikho isona singasithethelile Amen. Ongcwele. Amen. uyabona kwafika umuntu athi ngizobika baba engabuleka abantu abawu-7 bese ngithola ngumbheka kodwa kungabi umthathayo esikhobheni ngoba isikhobha ngabe simfanele kodwa ngigcine sethi inkosi kubusisa ngoba ngiyathanda akuzwe lokhu ukuthi isibusiso asithole ngoba uzobika lolu sizi nje ngoba efisa ukuthi athethelelwe athole isibusiso Amen. Amen. ngifundela nasi enye incwadi la uyasa Good time.
eqinisweni uma omunye eduka kini eduka eqinisweni omunye ambuyise yazini ukuthi imababa bazalwane bami uma omunye kini eduka eqinisweni omunye makambuyise kulela yazini ukuthi ubuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa uNkulunkulu wakhe ekufeni asibekezele asibekele izono eziningi ukuthi mawubuyisa umuntu onile ngokukholwa umboza izono eziningi azenzile bese umukela phindele kanjeni ngoba nje esihlangene ila sithola khona ukuphila kanti ukuthi kula sithola khona uthando ukududuzeka uyabona kuleli bandla uma isibe isonto lodwa linye lisonto impilo leyinyanga ey'ntathu noma iminyaka emithathu uyagula kube sengathi ulahlekelwa nayingqondo uphele la uzathemba ukuthi awubona Nkosi mhlawumbe uyokuya ngikhumbule na ngoba uma usuka eduze kaShembe noma eduze kwaManazaretha uzizwe sengathi uphila kwelinye izwe lokuhlupheka izwe losizi izwe leyinyembezi ngoba ula eNazaretha uthi uyasebenza awusebenzi kodwa sidinga sifane yabona ke mawumiswe lesontweni kodwa awushesa ngomoya wakuhlupheka awuhlupheka labo nabazukulu labemkhulu ney'ngane zakho zizofuna izinto kanti wena uphezulu uyacabanga engqondweni nto Nkosi yami awaze ngakhishwa langangacala ukuthi uyokhishwa khona kodwa noma ukhishwe wohlala emthandazweni ushambe uyabakhumbula bonke abantu phela uma ususuka eduze kwaShembe naManazaretha ukubone ngathi cha sengilahliwe ngiyangibona ngoba noma umuntu onile wakhishwa esontweni akekho ongaze uthatha intaba oyimfaka emqaleni wayibulala ukahlale ekhaya athandaze alishambe ukubule baningi behlala emakhaya kodwa akekho engangeze uthatha intaba ngoba wabona ukuthi sekhishwe ezulwini wayibulala babe bahlale balinde leso sikhathi bese luwele yaxoxa udaba labo bekhululwe babuye bezisontweni mina-ke bantwana bakuthi manje libona nenhlalakala umoya wami uphatheka kabuhlungu nenhliziyo yami futhi iphatheka kabuhlungu ngoba mangibona ngilwa nenhlalakala angilutho mina ngutho ngani futhi ngiyacela-ke Manazaretha lento wababamkhulu ingafi ngami ngivela kude yami lento
singavumi ife ngami nami ngifuna ukuthi bangabe emhlabeni idlulile kwabanye ingafi ngoba bonke bathi kuyophela yonke into emhlabeni kuyosala kuNazaretha asingabulalika sasenze ushaba wekho ubohlisa Amen. Holy Spirit. ngiyacela ukuthi ningangivumeli mina bangele phakathi kwenu uma kwangena omubi phakathi wethu iyonakala into yonkulunkulu umuntu akayithandi into enhle ngoba sihleli siwuhle kunje ukhona usathane phakathi kwethu uyafuna ukuthi ibapha azobathola kufana nedimoni yabona idimoni la ekhaya lami makade khona umuntu obehlupha uhamba yena kusale idimoni lifuna inyama elizofela ingene kuyona lifithe lezi into efanayo nalapho yenziwe lo muntulohambile ngiyacela-ke manazatanilwe nosathane futhi emanilwe nosathane namandla nomehlula usathane Amen. Holy Spirit. Amen. sengiya-ke nasebaphethelweni bantwana bakaNkulunkulu njengoba sesihamba ngomsombuluko ngicela zonke iy'busiso yisale nani ngicela futhi uthando lwande phakathi kwamanazaretha lapha eGoli sekunesikhathi eside ngimcela amanazaretha lapha eGoli ukuthi ngithi kimi ngicela iGoli libe yinto eyodwa namhlanje sengiyabona sengihlanganise niyinto eyodwa yabona ngenze kuhle phambi kwami inhliziyo yami iyajabula noma ngibuka la ngikade ngikhona nje la ekhaya owasethuthukeni uyabambisene nowaseThemba bezinto bebambisene bemunye ngithi ungapheli-ke lowo moya phakathi kwenu awukhule into ebalulekile anolalela abafundisi benu nenze abanifundisa bona wamenzelalela abantu abasemaceleni abekhuluma into erongi kuyobonakala into ey'ningi kanti njengoba sihleli nani sizolungisa nakhona okubi siyalungisa kube kuhle ngoba siyamthanda amanazaretha anobambelela niqiniseke kulolu kholo amanazaretha ma uhluleka ukubambelela ngezandla kuthiwa ubambelela ngamazinyo kuyenzeka-ke omunye aphume sephakathi ebungcweleni kokududana nabangane la ebandleni akekho umuntu othi umngane khona inhlayisuthi taba yepesa nojamangweni akekho umngane womunye umngane akekho esontweni mawaqala oba nomngane usudukile akube yinowo nalowo manazaretha azihlole kusekhona yena indlela yahlombe futhi angabi khona ukuhlakanipha okudlula ingqondo yomuntu bona abantu abahlampane noma bahlampane ngisho ushana
ngabe nemhlangano ebumnyameni into ehlanganyela ebumnyameni umvuzo wakho nobumnyama into ehlanganyelwa ekhanyeni umvuzo wakho nokhanya Amen. kuyenzeka sambe nawe ngelinto oludukhalo kanti suyabona kade lasuka ekhaya edolophini uzwa njalo uthi ungayezinto uyezekani Nkosi usisizwile Amen. Ungcwele. Amen. sizovala inkonzo yethu yamanje ngestabelelo samakhulu amabili amashumi amabili nesikhombisa 227 sicela umvangelo makho yakhona la ekhaya sona ngestabelelo Nkosi imbusise Amen. Ungcwele. Amen. Nkosi busibonge Amen. Ungcwele. Kasebaganda
Amen. Aspirante assim. Quando eu vou comer, quando eu não consigo fazer, chama ele. Leva com a leva para o banco. Leva na casa com minha mãe chama. Leva na leva com vocês. Abana aí tem uma banda wako. Mas eu quero lá que na zona que na banazo. Da kan sai ne jira zamu. A kuma sai da fisayo. Ba ta da sai ne vocês. Pessoas que são maior represento. Sai da zona ne ta zonga. Kada ni ko fun zurito. Sai da sai da su da su. Como ni don da ta ne no. Sai da mafazo. Na kuma musu da ta Leva toda a tua organização de memória. Esse comando da lei foi decidido da lei da barra. Nada roda na lei foi organizada. Nada ali na resposta dos pinda-pinda. Nada se vê tudo não se dá uma parte do colo não culpa. Esse é o próprio de não lei aqui. Pensa como ele foi Kwanza leo kila leo na liwe ni kutura kusa imani na watu.
Thank you, Lou.